Khona emathini basho athi hayi, ngiyadakwa lapha kulesa sikhulu. Ye mfana wami, mabafuna ukubona amandla akho noma amandla ami abesendumbeni. Besendumbeni mabafuna ukubona lo bufebe kahle. Mfana wami, ungatatazeli. Khuluma nje, ngibona amathwasa amathathu ewakho qobo. Ngibabona khona la kule thende. Unenkinga mfana wami, angifonele. Asebenzise i-iPhone. Ngoba la mandla wakho owasebenza ekhaya bongasisize. Namhlanje iy'nyanya zakho nobasikhatheni ngibashiya la, ngithi abakulandele. Bakubusise. Ya. Bahlekile la kulesi sikhathi. Dala abantu beka amabala la kulesi sikhathi. Namhlanje kufika ingadla. Namhlanje kufike le nsizwa kaDlamini. Hayi gogo, uma ngingasitshela akekho ozositshela ngabo. Into uma ungayazi thumela kwabaphambili. Ungayenzi into ngoba wena ufuna ukushiya imali edubheni. Akusika le ndlela engikufundise ngayo le. Yangena umuntu endumbeni, omunye angayishiyi le mali. Kodwa namhlanje ngilala ingadlanga. Noma bangaphuma bayithemba bangayishiya ngemali. Kepha yikho into engiyiswelayo ngoba ngiphethe la madlozi angiphethe. Omunye uzothi ngiyaqosha vele. Kepha kwenzeka njalo edlozini uma ulalela. Ugcina umthetho welishoba. Naba bosiphangi seduzane. Bazothi uma bakubona bese uyalahleka. Bangakubuki. Bakudonsela eceleni. Ngoba ngiyamazi uyafihla lo. Uhlezi afihla izinto elizenzayo. Amen. Noma ngizibona afike azibambe ngale mase ngimbuza. Athi mina baba hayi bengingazi, ngicabanga ukuthi uyazi. Ubonakalisa ngisho lo thando. Hayi ngoba uyanivikela. Ngoba usafuna ukunipha lamathuba. Njalo. Zothi maseliphumile endleleni. Yebo. Masekubona ngathi uyaduka. Njalo baba. Bese kufonele. Yebo. Athi kuwe sesihle. Kunjalo. Yebo amen. Ethukile. Ndodana yami ethukileyo, buyela kimi ekhaya. Ngimile hamba eJordani, abanye bayawela. Ngimile hamba eJordani, abanye bayawela. Lalela-ke bese Njalo. Ngoba yena umntanami usithandela isiketi impela. Hayi bantwana, mntanami uyasithandela umuzi wakho. Kodwa ungithembisile ukuthi uzawuguquka. Bese masekakulanda sebebambene ngezandla. Bese bakukhumbuza la ubuya khona. Bese bathi ubheka abangani bakho abashiya emuva. Baya ngale, abanye baya ngale, abanye bayawela, abanye baya ngale. Amen. Akumelanga uzizwe esitradini sigijima. Khona ingane lesazothi mina gogo ngikhipha isizwe. Kwamele uvale la uhlala khona uyogeza ingane uyibonise indlela. Khona azofika kuwe afebele indoda yakhe. Okwakho ukumyala umyenzele izinto zibe. Wena umuntu awumbeka amabala. Ngoba sonke sineyimfihlakalo. Ngoba kuthiwa Diphiri makunutu Insizwa kiwena Diphiri, diphiri, diphiri makunutu Insizwa kiwena. Bese uyakhumbula la ubuya khona mfana wami. Mase kungathi kuyakhululeka. Ngoba vele mina ngumuntu ongatholakali. Kakhulukazi efonini. Noma uhlale nami uyangiswela. Njalo baba. Noma sihlale endlini eyodwa uyangiswela. Ekhona. Ngoba vele impela ngitholakala. Ekhona. Bese makunzima kakhulu mfana wami. Ubona ngathi naloku uthwasambezela. Amen. Ukhumbule ubaba wakho. Amen. Uyangazi nangedolo ngiyashaya nangithuliseni. Amen. Mina ngiyazi bogogo niyawazi. Amen. Bazakhuluma kuphela. Amen. Kodwa ngazi amandla okuthatha. Amen. Bese uyakhumbula-ke mfana wami. Ukuthi nakukhuphukela wakho ugobela. Amen. Madoda nemiyalo wala ekhaya. Bese uyaqina. Bese uyalalela. Uthi umoya engcwele uthile. Bese uvula ikhanda nesifuba. Bese uphakamisa leli dlozi engaphakathi. Amen. Idlozi lihambelana nalo wadala izulu nomhlaba. Awukwazi ukubahlukanisa. Yebo Nkosi. Bese ukukhumbula le thembiso abakunikezela usathwazi. Yebo. Amen. Ingakho namhlanje uyinyanga. Ingakho namhlanje uyindoda emadodeni. Amen. Ngoba walalela imiyalo. Kunjalo. Bese uyabakhumbuza uma kungase kuyadonseka. Ameni. Makube njalo. Ah.